24. Nkosi nibusise. Amen. Kunamagama nje amafushane emfundo zani niwabambe ahlale kuphi enhliziyweni zabani zethu. Nkosi nibusise. Amen. Ithi ingoma yonke indlela idlula kuphi? Noma ungenza idlula kuphi? Noma uze ube nemali idlula kuphi? Noma kuhleba idlula kuphi? Noma uzugadi bebe futhi gadi idlula kuphi? Ngisho kumangameli idlula kuphi? Ngisho ephoyiseni kuphi? Ngisho entombini kuphi? Kubaba? Kumama? Nkosi ngibusise. Amen. Haleluya. Amen. Angikase ngabona ithuna lomuntu onemali libekwe emoyeni. Sonke siyaphansi. Enhlabathini. Amen. Le nhlabathi othi uma uyibuka uyibukele phansi. Amen. Namhlanje esakhonzela imali emasontweni. Mina ngesinye imsamo ngithi kuwe ngicela sikhonzele ngokuthi ushintshe impilo yakho. Amen. Ngiyakuzwa ukuthi kwabengane ukulahlile. Khakina bakuthandi. Misinyama. Unuka ugezile. Nkosi nibusise. Amen. Unuka unjani? Ugezile. Unephunga elibi. Amen. Awunamali ekuthenga ukudla ekhaya. Amen. Uyahlukunyezwa. Amen. Washela ngabazali. Amen. Emsebenzini abakuthandi. Amen. Belungu babukisa ngawo kona singisa usiva.